Indoda yami yaxoshwa emsebenzini emva kokuthi iwisa ibhilidi. Yayilwisile phela libhilidi laliyimvuthumvuthu. Isicefeke umuntu segqolozele la emehlweni enjalo nje akanamali. Ukwabona umuntu ovuka ekseni awasha amaphenti akhe awashe yonke into ayilineke lapha kulayini abuya ashanele indla korobhe azafune ngisho nokugeza wena. Azafune ngisho nokugeza. Uthando lakhe laseluwesi. Laseluneminciza ngalenkathi engenamali. Lalungcono ngenkathi enemali wethandeka. Hayi manje umuntu ombona ebusuku ukhona la, emini ukhona la, ntambama ukhona la, akasakwazi ngisho nokuthi aphume ambobheka umsebenzi ngoba ukhona khona la. Uyakorobha ushanelana nendlu ubheke wena noma uqhuzuka uyakuhlikihla loqhizike khona. Hayi mina bengisenkingeni inkosi impela. Anazi what I was going through. Hayi bese ngikhathele lo muntu bekasanesicefe nesidina lesesinye esingabekezeleki. Ngamanye amalanga bengize ngivuka impela nje ngingazi ukuthi ngiyaphi ngihambe ngedrobheni ukuze ngingakhona ukumbona ngimbalekele engangibonanga mhlawumbe esaneka lapha elayinini ngimbalekele ukuze ngikhona ukuthi ngithole ukuphumula. Kwathi kulozo insuku ke nje ngisajwayela ukuthi nginyamalale ngithi nyampu ngihambe ngedrobheni ubekasangicuthela avuka lokho ebhekile noma aneka ikhanda eqalazise ngasendlini ukuthi ngingakhona ukumbalekela. Kodwa that day ngakwazi ukumbalekela. Ngathi nje ngisasendleleni estopini ngisafuna ukugibela ngisalinda ama-taxi. Qhamukiyani Mercedes omhlophe. Unamathaya angathaya benyezela. Isibakabaka sento Mercedes omuhle. Ngabona ngewindi livuleka lithi shu. Lehla kamnandi. Hayi ke kwavela phakathi eMercedesini. Kwavela esinye isibabane sendoda. Kodwa kumina kubuhle bebungasho lutho imali ekhulumayo bekhuluma imali phambili. Indaba yokuthi umuhla ime kancane amasikulo uhlatshwa ama-6 pack la. Khuluma imali. Hayi ke ubhuti wabantu bekanemali enobuhle. Ngisho neskin sakhe besigezekile ubona nje lesusidla kamnandi udla ntofontofo lo muntu. Hayi ke angi-offer lift. Hayi ngingene ngempela emotweni. Ngitheme ngithi inhla kancane emuva nangu umuntu wami akagijimela okwala emva kwemoto. Akagijimela emva kwemoto ukhiphe ijubane lakhe lonke. Hawu isibutubutu sami ke phela lesisisho engihamba naso besinganake kwakunaka besibhizi sizama ukuchamana nami. Azange sayibona indoda ngemuva ekhalayo imemeza ukuthi umuntu wami ungamthatha umuntu wami ehlisa umuntu wami. Akalibonanga futhi nje ngangophika ngithi uhlala le ndawo lo la ulazini awuzange walibona. If mhlawumbe le ndoda yayibona ngibuza ngaye lo muntu. Ayike mina nomlindelo. Umlindelo ke lewemoto enhle savela nesaqomana nje on the spot. Angibange ngisakwazi ukuthi ngiloku ngitrayisa ngathi nje bengithola i-information ukuthi umuntu onemali ngoba ngitshela ukuthi usebenza kuphi wenzani usomabhizinisi wani washo igama lenkampani kwabe inkampani engiyaziyo. Ngavela ninganamathele ngangena emntwini. Emva kokuba sengiqomene phela nomlindelo ngathatha uhambo ke oluya kaMama uNonyawo. Sengithi ngiyokhuluma ukuthi hayike ma awuke ukhipha umuthi wakho kuloya muntu uVusumuzi ufake ngala kumlindelo ngoba umlindelo unemali yonke. Ngifuna ukuthi akulule yonke imali yamabhenki angiphathe kahle ayibeke la enyaweni zami angitreatise kweQueen lengiyona ngoba phela lesasinama esoVusumuzi sekuyisinama nje singesana lutho mengisibona ukuthi angiphalazi. Umama uNonyawo wangitshela ukuthi hayi ufakile ayikhona phuma ayisaphumi lento ifakile akukho zokwenza into yokusiza nje ukuthi umgudluzeke emhlabeni and then ususala kahle ke nomlindelo wakho ni enjoy life forever. Le ndaba yangijulukisa esho uMama uNonyawo yangijulukisa ngoba mina angizange ngabulala umuntu emhlabeni futhi angisoze ngambulala umuntu. Kodwa indaba yesinama ibisingistressa ngoba isinama phela besesiyinkinga besize sikhale sihayize mangabe ngithi ngiyaphuma ngithi ngedrobheni sifuna ukuhamba nami ngize ngisiphushele endlini ngisivalele endlini kuyima ngikhona ukuthi ngihambe kahle. Hayi ngoba besemathandweni into yabantu ubesemathandweni uVusumuzi bingekho into engeke angenzele yona bengandlala ngisho nempilo yakhe
phambili kwezitha zami kubulawe yena for impilo yami. Episode 3 uyalandela. Okwamanje sicela usubscribe to our YouTube channel called Buzz SA. Singakujabulela kakhulu lokho ngoba kuzoyisiza kakhulu iBuzz SA ukuthi ikhule nayo, futhi uphinde ulike our Facebook page. Siyabonga kakhulu.